Esimkhulu ngendlela akuthanda ngayo wakufela ungakabi khona, wakufela ungamazi kodwa yena wayesekwazi ngoba wayesazi ukuthi wena uyofika emhlabeni ngonyaka uyofika ngawo usawokwenza nezono lezo zono lezo oyozenza mhla usufikile usuxolelwe kuzona ngoba uJesu sewakufelela zona. Akangitsheleke sisodwa sazo esami ukuze nami ngazi ukuthi ungifelele ngasisono sami. Akusukumenyezwa nje emoyeni, akuthiwe ngasisono sakho uJesu asifele ngoba ngangingekho, ngangakazalwa ngisho ukuzala. Uma yena esazi ngifuna sona ukuthi nasi isono sakho asifele. Amanga la ukuthi uJesu wafela bonke abantu. uJesu wayefela ubuyena, ayikho nje ukuthi wayefela bonke abantu. Mafela zonke izono zethu akasho esisodwa esami isona asifele bese ngiyakholwa ke. Manje asike sami isona ngangakabikho, wayefela thina sonke nabangakabi khona, wayebafela efela zethu izono zabo. Umuntu uma eboshwa kuthiwa wena wenza ukuthi aboshwe ukuthi wenza ukuthi wena kube nokufakaza ukuthi wena wenza ukuthi kuphi ufakaza ukuthi wafela mina abukho ngoba nje kwasho umlungu ngokusizwa ngongizwa afuneke ungizwa kuleli izwe funeka ubufakazi balento. Uyabona nje abantu bakwaShembe bayehlula bathi bakhuluma ngonyazi bathi luphi unyazi uthi nanti adoza ngokukhombisa nanti unyazi wena uzongisakumuntu uJesu ubufakazi bethu ukhuluma ngento oyaziyo uphi uJesu ongikhombisa yena. AbakwaShembe bathi nanti unyazi ulibone ngamehlo ngosi washabelu wena upho wakho ukhuluma ngaye uzwa nje ngongizwa nawe usuyaqinisa uzwe nje ngongizwa kusho ukuthi niyongene wena izimpumputhe zodwa uzwe nje ngongizwa nawe usuyaqinisa. Sokwaphela iminyaka ngithi engaphekwe inkulungwane uJesu adlule emhlabeni, so kubukhuni ukuthi ngingakusa kuyena ongakukhombisa yena ngoba akasekho. Asihlangene nalutho ukuthi uJesu akalona idlozi lethu, uyidlozi lakwaJuda uJesu akalona idlozi lethu. Uma idlozi lethu akeke khona ngishiphi ishophi lithi lenza ibrayi lenzela uJesu noma lenza umsebenzi noma lenza itiye noma hlaba inkomo noma hlaba inkomo lithi lenzela uJesu. Uma idlozi lethu akwenzeki ngani ngoba kalona idlozi lethu, umuntu usabela idlozi lakhe. uJesu wafela mina nawe. Cha, mina kangifelanga, mafela mina ngangikhomphisana isona esami lesibesini bayeke bonke abantu sibesi nyathi nasi Shuthi wena uthi angazi ukuthi uzokumbona athi mayethi nasi amanga ahlaza. Shuthi wena uthi ezumkhulu wamaqiniso uJesu akufelanga wena. Cha wayefela yena noma ubani nobani ngishiphi ishophi elikhulu lifela lona. Okubuhlungu ukuthi mkhulu mhla kukhala icilongo ayikho indlela eyakubaba engadluli indodana, nawe uyodlula kuJesu mase kubuza ukuthi wena kade ungipheka ngake emhlabeni usufuna ukudlulela kumina ngoba indlela nendlela ebheke kuyena uYehova idlula kuyona indodana okunguJesu. Uyathanda awuthandi, uyaphika awuphiki, uyavuma awuvumi, kodwa uJesu uyindlela neqiniso. Angiphika angivumi awulethe ubufakazi ukuthi kudlulwa kuyena ubone nabo ubufakazi wena sewubuya kuyena wena. Mina sengibuya khona kuJesu noma ubani nobani wedlula kuyena lethe ubufakazi ukuthi usubuya kuyena wena. Usuzongitshela ukuthi noma ubani nobani indlela edlula kuJesu lethe ubufakazi ngikubona ngoba wena usubuya khona wena kuyena uJesu amanga futhi lawo ayekho sebuye ekufeni. Mangasho umuntu osebuye ekufeni hayi ngakholelwa. Manje labafundisi basho njalo nje abafundisi abazi nabezulwini. Kodwa phela angeke igama libe khona into ingekho njengoba kukhona igama elithi izulu okusho ukuthi likhona ngempela izulu. Likhona ngempela ke izulu ngibona ngani? Ngibona ukuthi uNkulunkulu ukhona. Mhlawumbe ngisho ngithi nazi ihlahla nakho utshani emhlabeni jikelele akho ngambane yakatshalo utshani. Nanti ulwandle aligcwali ngingakazalwa ngikhuphile manje aligcwali. Usawoti ophakathi akekho uvuselelayo. Cabanga ulwandle ngangomhlaba. La ngibona khona uNkulunkulu akekho nomlungu ukuthi khona umlungu ohlale evuselela khona inkampani ehamba ulwandle akekho. Lenziwa uJehova ngiyakholelwa ukuthi ukhona nansi imisebenzi yakhe. Ngicela ukubuza. Ngize ngibone nangami uqobo ukuthi mina ngizwe uyena napho ubufakazi. Ngicela ukubuza. Bengathiwa kuyenzeka uyadlula emhlabeni uyafika ngempela ngale kwethuna indlela idlula kuJesu athi ya mkhulu wamaqiniso bukade uthile emhlabeni awudluli ke la mana. Ngizomtshela ngithi ngami sokuthi ubufakazi babungekho. Uba khona ubufakazi ngangizokholelwa. Babungekho ubufakazi ngangifuna ubufakazi bakho. Bese ngiyakholelwa ukuthi ukhona. Babungekho ubufakazi bakho. Ungadlula ngenkani kuJesu. Ngeke ngedlule ngenkani maye khona. Ungamdusha noJesu. Ngeke ngimdushe futhi angisho nokuthi wayekhona angazi. Angina